Ungqongqoshe wezokuthutha uthi beumnyango bayazazi izingqinamba ezibhekene nabashayeli bamaloli. Ube seba nesicelo esikhethekile esibhekise kubashayeli. We want to appeal to them that they must not run out of patience. They must work with us, because when they block the roads, they are interrupting the road network and the economic activity in the country. Ubonge amaphoyisa ngomsebenzi wawo omuhla wenzile khathi kubhikisha abashayeli bamaloli. And I wish to thank everybody as I conclude, the South African Police Service, General Mkhwanazi, and the generals of the police, General Masemula, and the Minister of Police, for working with us on this journey to bring about law and order. Amaphoyisa aqinisekisile ukuthi bakhona sebekhalelwe ngamasongo kasigonyela ngokuvalwa komgwaqo owuthelawayeka uN3 ngaseFanrinens izolo. We can confirm that 4 men aged between 40 and 59 were arrested yesterday at the Fanrinens Pass. They have been detained for obstructing a national route, for damaging or interfering with essential infrastructure, as well as economic sabotage. Labashayeli bamaloli abavala umgwaqo weN3 kuFanrinens babekhala ngokuqashwa kwabantu bokufika kulemboni yamaloli kanti kuthatha eside isikhathi lesukuxazulula lenkinga. Njengamanje izimoto zihamba ngokujwayelekile kuN3 namaphoyisa siqaphe ngelukhozi isimo. NginguCalvin Dludla wezindaba zeSABC.